Ekhona ofundayo bazalwane esifundela funde my keyboard. Yes. Funda ke bhuti. Amahubo esahluko 26 verse number 1 elika Davide ngahlulele Jehova ngokuba ngihamba ekulungeni kwami kuphi ekulungeni kwami. Yes. Ngithembe uJehova angiyikuntenga. Verse number 2. Yes. Ngivivinye Jehova ungilinge. Yes. Hlolisisa izinto zami nenhliziyo yami. Izindlo zami nenhliziyo yami. English. Verses number 1. Verse number 1. Yes. The prayer of a person who does what is right. A prayer of a person who does what is right. Yes. Verse number 1. Verse number 1. Lord, I always try to do what is right. I continue to trust you all the time. So please show that I am not guilty of wrong things. Verse number 2. Test me, Lord. Test me. And see how I have lived. Look into my mind and see my thoughts. Verse number 3. No, from verse 3. When I amplify. How nice. Verse number 1. Vindicate me, O Lord. Yes. For I have walked in my integrity. I have trusted you. Ngicela sibambele lamagama amathathu bazalwana kuleli verse. Number 1, I have trusted you. Yes. Leaned on. And relied on the Lord without wavering, and I shall not slide. Without wavering, and I shall not slide. Verse number 2. Verse number 2. Examine me, yes. O Lord. Examine me, yes. And prove me. Test my heart and my mind. Test my heart and my mind. Baba izwi lakho leli sichazele lona ebusuku. Egameni likaKristu Jesu size kuwe uNkulunkulu wethu. Dala okusha kithi. Sikulungile Baba wethu ongcwele ukulaywa nguwe, oqondiswa nguwe. In Jesus name we pray. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sathalenthi babazalwane ngiyabingelela egameni likaJesu Apostle Ushelebe, egameni likaKristu Jesu waseNazaretha noma ngekho phakathi kwethu. Ngiyacela abazalwane shayele baba enkulu izandla. Amen. Njalo abazalwane ngiyabingelela baba Nkosini umfundisi ukhawulela nomama. Ngiyacela abazalwane sibashayele nabezandla. Ngiyabingelela umfundisi uMkhwanazi egameni likaJesu, umfundisi uMaseko, umpostoli uThobela, umfundisi uNkosi, and our host umfundisi uNdaba. Ngiyacela abazalwane shayele nabantu baNkulunkulu izandla. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Last one. Hallelujah. Praise the Lord. Sibingelele omama bonke, obaba bonke, abantu abasha uSompo School worshiping team, abazibelela ugroup. Amen. Hallelujah. Ushayele izandla enkulu ukuthi wenze ukholo. Special greeting bazalwane to my wife egameni likaJesu. Mangigcina la ngiyakhumbula uMpostoli Shelembe ezongithandazisa nikhona ngazalwane nihlelele kahle lapha emuva wathi lo mzalwane yasithembisa udla inyama. Praise the Lord. Hallelujah. Abanye sayidla sidlanga nikhona ngazalwane. Hallelujah. Praise the Lord. Sambonga kakhulu uNkulunkulu. Amen. Ngicela bazalwane shayeleni umngane izandla.
Hallelujah. Ungayishayi nje kancane uma ungashadanga izandla. Alenzile lokhutha, praise the Lord. Ngoba nathi ishaya kancane izandla ukuthi lezi zibuyisa iCovid, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ngabe abantu lengisindisiwe izona zami zithethelele. Amen. Siyezulweni bazalwane. Nikhona bazalwane. Omusha ngihlanza kanjani indlela yakhe. Sizosho njalo nakulenyanga. Ukuthi omusha angayihlanza kanjani indlela yakhe. Nikhona bazalwane. Amen. Ngiyafisa ukuthi sikhulume namhlanje nginganishumayezi. Ngiyafisa ukuthi sikhulume nginganishumayezi. Praise the Lord. Now, igama elithi pure bazalwane, it's a state of being innocent noma ukuba blameless. Nikhona bazalwane. Nikhona bazalwane ngoba makhulunywa ngokuhlanza indlela noma a state of being pure, ukutholakala usesimeni sikaJobe. Lithi iBhayibheli kwakhona indoda ezweni laseUzi, and this man nikhona bazalwane yayimesaba uNkulunkulu ibalekela okubi. To a point ukuthi uJobe wabalekela okubi kwaze kwafakaza uNkulunkulu ngaye. Ngoba ukwenza kaJobe kwaba kuhle kwaze kwadlula ku level yokuthi abantu bangathulungile. Wafinyelela esigabeni sokuthi uNkulunkulu ezembone elungile phakathi kwesizwe noma phakathi kwabantu abangalunganga. Walunga uJobe bazalwane. uAdam sobonile, umuntu ethezalwa ezale nje egazini lakhe gijima isono. Kwatholakala umuntu, nikhona bazalwane, ukulunga kwakhe kwashintsha DNA yakhe phakathi kwakhe, yakhipha isono yamenza walunga, yamenza uNkulunkulu waze wangaba namahloni ngaye, ukuthi uma uSathane evakasha ezulwini embuza ukuthi umqaphelile yini uJobe, ngoba akekho onjengaye nokulunga kwakhe akufani nokwabanye abantu. Ngoba abanye they think ukuthi balungile because ngoba nikhona bazalwane banama organization athile bakhipha ama food parcels, kukhona ukulunga nje kudlula in offering. Hey. Praise the Lord. So walunga uJobe nje. Nikhona bazalwane walunga. Praise the Lord. So lasifunda khona nikhona noncane ihubo lika Davide. uDavide uthi nikhona noncane ngihlole uNkulunkulu. Yenze njani uNkulunkulu? Ngoba phambi kwakho ngihambe with integrity. My version ati prove my honesty. Phambi kwakho uNkulunkulu ngihambe ngokwethembeka. Now kunezinto ezishiwo la kuleli verse ey'ntathu uthi number 1 ekuhambeni kwami nawe uNkulunkulu, I have trusted you and I have leaned on and relied on you. Lento bazalwane ichaza ukuthi ngithathe konke ukwenza kwami noma imicabango kwami nokufisa kwami ngakubeka eceleni, ngakudlulisa, ngahamba enyathelweni zakho. Ngoba lento yokumethemba uNkulunkulu nalento yokulina, when you lean bazalwane, when you lean kodwa Nkosami ukulele ngani, Jesu, othi ngithathele ingane. Nikhona bazalwane? Hello. How are you? Awesome, yes.
nikhona bazalwane. This child nikhona mangcwele. Ayikho ku state nikhona mangcwele so ukuthi imele. Yonke into eyenzayo noma yonke into enayo inayo because of umzali. And lenganele nikhona mangcwele. Ithemba umzali wayo for ukudla. And lenganele ithemba nikhona bazalwane umzali wayo for safety. Hey la hosa nikhona mangcwele. So lenganele ithemba ilini when you lean cause with mangathetha uzoba because I am your balance. Awi balance la awi melanga umeme ngoba mina ngikumisile and you are alive because mina ngithe uyaphila. The choice of phila kwakho ikini. You live, you depend. I am not independent, I am depending on you. One of the problems in the church, what is independent na kuNkulunkulu. Sifuna uhambe sizenzele thina. Kanti uNkulunkulu asizenzele uyasenzela. uNkulunkulu asimele uyasimisa. uNkulunkulu asihambe uyasihambisa. Praise the Lord. Ngifuna ukubonisa lento bazalwane. uDavide nikhona bangcwele uma eqeda gcotshwa encwadini kaSamuel wesibili bofika ku chapter number 5 lethi iBhayibheli sebezwile ukuthi uDavide ugcotshiwe amakhosi ahlangana efuna ukuyolwa noDavide nikhona bazalwane. Now uDavide amthola lo mbiko umthola usentabeni usethi ke uNkulunkulu ngehle yini uzobanikela nesandleni sami ngehleni ukuyona. Kubuza umuntu oke wabulala uGoliath. But akathi because I have experience of ubulala uGoliath ngizozehlela. So uqala uyofuna ipermission ukuthi uNkulunkulu ngehle noma ngehli yini oyifunayo. Ezinye zezinto ezibulale abantu abasha mama ukuthi benze ngokwejwayela kanti sekumele manje baye enkosini. Ezinye zezinto siphendukile ngokujwayela kanti sesiyawa. Let's remember. So uma uDavide ezothi wena uNkulunkulu uJehova Balperism, I'm asking myself ukuthi kube akambuzanga ukuthi ehle wezombona neze uNkulunkulu ofohla okufohla kwamanzi. Nikhona bazalwane? uNkulunkulu wayezombona yini uNkulunkulu ofohlayo okufohla kwamanzi if wayengadependanga kuye. Lento kudependa bazalwane kuNkulunkulu ifike ithini nikhona bangcwele ube yisilima kuNkulunkulu. Nikhona bangcwele? Amen. Yes. Where ingqondo yakho ithi kanjani uthi with God is possible. Bethi iminyaka iyashiya uthi with God it's possible. Listen bazalwane. Lithi iBhayibheli uJesu wondla 5,000 people. Umeqeda ukubondla the following day bayabuya. Usethi uJesu kubo nina ningilandela ngoba ngifuna nithola isinkwa kimi. Lithi iBhayibheli laba bantu banye ukubala bahamba. Useyabuza kuJesu ukuthi nina ke niseleleni. Usethi uPetru singasuka siye uma sisuka kuwe ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe. Ngezwakala bazalwane amazwi okuphila atholakala kuwe.
That's when bazalwane you know ukuthi you are fully depending on ukuthi nanoma ngathini kuwe nanoma engakhuba kangakanani nanoma engakhuluma into engahambisani nemizwa yakho kodwa ngoba kuye kunamazwi okuphila you will remain faithful. Oshana manje lento yokudependa uNkulunkulu bazalwane ithi noma uNkulunkulu ngamphoqa noma uNkulunkulu ngakhalisa phambi kwabantu kodwa kuwe kunamazwi okuphila anaye indawo engifuna kuyo anaye ithemba engizobalekela kulo ngizohlala kuyo uyangishaya ngiyahlala awungishayi ngiyahlala angiyeke ndawo angiyitawo Oshana Ithi Bible kuJesu kwake kwazowesifazane wathi Jesu umntana uyakhula uthi Jesu akwazi ukuthatha ukudla kwabantwana nginikeza izisha kokuthi kufika umhlobo walingasuki kwelathi nesisha zihluthuluwayo wetafuleni asisuki noma ngabe ngizangeja angisuki kuwe angisuki kuwe angihlali ngoba ungithembisa ikusasa noma ungazangithembisa ikusasa ngizohlala kuwe. Oh, azalwane ngifuna sikhulume. I'm talking about depending and relying and trusting in God's ability. Remember me look bazalwane. Angithi the book of Daniel chapter number 3. Lapha sithola Shadrach, Meshach and Abednego, right? Bafakwa bazobalungiselela ukufakwa esithandweni somlilo because abakhothamanga kuNkulunkulu owenza lePheknezayo. And now uthi bathi ke this is the funny part noma the trick part. Bathi uNkulunkulu wethu unamandla wokusikhulula noma engasasikhulula kodwa kuyokwazeka ukuthi kube namadoda ngicela uba mana and lento yokwethemba uNkulunkulu isho ukuthi thobela umthemba udlule kumthembeni ukuthi uphilisa ikhanda ngoba useke wambona ephilisa ikhanda. Lento yokwethemba uNkulunkulu isho ukuthi umthembe eyintweni ongakazi uyibone zenza ube netrust ukuthi uyenza ngoba njengoba sifakaza nje Shadrach, Meshach and Abednego ukuthi bafakwe emlilweni bona babengakaze bembona umuntu ofakwe emlilweni ephume but they believe in God ukuthi lesimkhonzayo has the ability yokuthi esitakule emlilweni uThaniela ngakaze mbone ukuthi ekhishwa phakathi kwemkhotho wenkonyama but faith in God. This is why ungasizakali uthemba uNkulunkulu ngezinto ezibone zenza kumakhelwane lezo ongakazi ubone zenza awumethembi kuzo. So there is no room in you for God to do a new thing. Bazalwane, when you fully depend and trust in God, you create a room. Ushana ukuthi leka ngakaze wayenza nami uzoyenza la hosana leka ngakazayisho nami uzoyisho leka ngakaze bekhona ekhaya nami soba khona. My God. Listen, bazalwane, when we speak about fully depending on God, Ushana, lento bazalwane ukuthina siyathanda ukufakwa in situations la sothola khona abantu abazosiduduza ngoba nabo beke badlula khona. Abaningi benu nime ngoba nidlule imeni noma sibani wake wadlula kuso wa survive
awumile ngoba uNkulunkulu ukumisile ume ngoba khona oke wadlula. Ngicela sibambe indaba zabantu. Verse 2 ngoba ngifuna siphume sisizakele. Verse 2 uthi Lord test my mind and my heart. Zethu lezi zinto engifuna sikhulume ngazo, test my mind and my heart. Hlala ini bazalwane, inhliziyo yami, ingqondo yami. And I will show you something that is very important. Umuntu ayikho into akazoyamukela enkosini isimo sengqondo yakhe singaguqulwanga. Ngizokubonisa manje. The woman with the issue of blood for 12 years. Lithi iBhayibheli wezwa ngoJesu. Bese lithi iBhayibheli wathi kuye uma ngingathinta umphetho wengubo ngiyokusinda. Yini le kade aligna kuye? Ingqondo nenhliziyo. Okay. Ngifuna ukukusiza. Yini le kade iqondisa kuye? Abanye benenhlizweni yenu niyakholwa ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukwenza. But isimo sengqondo yakho sithi kanjani? Okay. Abanye benu ni inhliziyo itshelile ukuthi umsebenzi wakho. Wathi mawufika lapha wathola ibhokisi ligcwele ama-CV, ingqondo yathi eyakhe special ngayo. Hence you are not employed today. So when we speak about having faith, is a state sokuthi ingqondo yakho nenhliziyo yakho sikhuluma into eyodwa. No, ngicela ukuphindela. Ukuba nokholo ne-faith, it's a state sokuthi uma inhliziyo yakho ithi I'm healed, nengqondo ithi indeed you are healed. Oh, Shanghai. So when this woman aligned the heart and the mind, lithi iBhayibheli wathi umefika nje kuJesu, ingqondo zange imtshele ukuthi kunesiqulu, but ingqondo yambhekisa opportunities ukuthi sekuphi isikhala sokuthi ngifinyelele kuyo. Oh, Shanghai. And uma ingqondo yakhe iba aligned, iwabona ukuthi okay, phakathi kwenyawo there is a gap. So kushuthi ngakwazi ukuhamba ngamadolo. Ingqondo ayangathi uzoshaya ematsheni azoba buhlungu amadolo. Oh, Shanghai. So wahamba ngamadolo waze wafinyelela emphethweni wayibamba. And because the mind and the heart are aligned, wazokhipha amandla uKristu. Yini lenza ukuthi akhipha amandla ukuthi ingqondo yakhe nenhliziyo yakhe they are aligned. Wakhipha amandla ngisho nabafundi abangakazi bawakhipha kuye. Nangizobezala wazi ukudonsa amandla kuKristu. Ngisho nabafundi abangakazi bewakhiphe kuye. Ngoba ukukholwa kwakhe was aligned. Isimo sengqondo yakhe sasiguquliwe. Yingakho lithi iBhayibheli awubekini lowo mqondo wakuKristu Jesu. Owathena isimo sokuNkulunkulu wabona ukuthi akuyona into yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. So your mind needs to be transformed. Your mind. Ngoba abanye David mfowethu. Abanye hayi ukuthi they are not delivered. They are delivered. But the state of the mind. Oh my God. Oh, bazalwane. Have you ever prayed wazi kahle ukuthi uNkulunkulu ukuthethelele kulezi zinto zenzayo? But because your mind isaselele emuva, mase kumele ufinyelele kule nto uNkulunkulu akakubizele kuyona emthandazweni. Ingqondo yakhe ivele ikulethele lento othethelelwe kuyo.
and umiqondo yakhe ikuvezela lento owazi kahle vele ushawo nembeza ngathi awukwazi ukuthethelela. And umuntu eshawo nembeza ngathi akathethelelwanga uyehle emthandazweni semthaya. Ugcina engafinyelelanga la inkosi ukuthi akafinyelele khona because isitha simdlalele a clip of something that is forgiven. Hence Baba, you look at the church. Uthola umuntu ubekholwa mama right. Go right, but ngenxa yezimo zendlela insizwa yawo yamithisa. Mase kumele ibuye ithethelelwe. That's guaranteed bazalwane. Amen. Inkosi yenze njani? But now the state of the mind. The state of the mind. Yenza ukuthi uthando lukaNkulunkulu kube ngazo uthando safana. Noma ethandaza ngisho sefika lapha ade fika khona akazizwa ukuthi useyafika ngoba the state of the mind is not yet transformed. Ingqondo ayikakamukeli ukuthi ngithethelelwe. Hence abanye noma singabashumayeza bayakhala bayaphenduka ezonweni, but if the state of the mind doesn't change they go back to sin. Listen, bazalwane. What's that, sisters? I have discovered that uma ingqondo yakho ingekho aligned with the heart, it's difficult to save. Ngoba imicabango yakho. Usethi ama version athi Lord, test my desires and my thoughts. My desires and my thoughts. And one of the things bazalwane ezenza umuntu omusha angayiphambili noma kubukeke ngazuthi uyemuva naphambili ukuthi uthi esemlahlile whoever kumele amlahle but imicabango yakhe naloya muntu isaselele. And abuyiselwe emuva yimicabango akabuyiselwa into yangempela ubuyiselwa yimicabango. So until your mind and your heart is aligned with God, and into yoku-align your heart with God, ngifuna ukubala ngalento ethi lento yoku-align your mind with God kwesinye isikhathi eyenza ukuthi uNkulunkulu sigcine singamnikanga inhliziyo yethu epheleleyo ukuthi uma sike samnika uNkulunkulu inhliziyo ngokuphelele yabona ukuthi uNkulunkulu yamnika inhliziyo ngokuphelele icwadi usho ukuthi eyakhe intando iyaphela ngoba enhlizweni yakho kunentando yakho kunezifiso zakho kunezinto that you wanna achieve. And uma usunikela inhliziyo yakho fully to God, chaza ukuthi your will dies and his will. Intando yakhe isiyenzeka. And uma kuthiwa kuzokwenzeka intando yakhe kuwe, chances are mikhonani bancwele ezinye zezinto oyifisayo noyifunayo awuzuyithola ngoba zikho entandweni yakhe. Wake wabona ufuna into enkosini but inkosi ingakuniki ngoba yikho in his plan for you. Ngoba ezinye zezinto ezenza ukuthi kube nzima for us to live a pure life noma ukuthi indlela yethu ihlanzeke sinalezi izinto esizifunayo kodwa inkosi engasihlelelanga zona. And inkosi iyabona ukuthi mayingasinika zona zizosilimaza. And sigcine siyifuna outside the promises of God. Ngoba when you align your heart with God, uma uJesu lethi iBhayibheli
angibale ngalento lithi iBhayibheli kuthiwa Jesu omthandayo uyagula. Uthi uJesu bafundi bakhe lokugula khona kokumbulala, but okokuthi inkazimulo kaNkulunkulu yenze njani kwezabanye. And lithi iBhayibheli bathatha uhambo, uma bebuya kufika umlayezo engakabuyi kuthiwa useshonile umthandayo, but uthi akashonile ulele. Now umefika uJesu lethonanga zincwele bathi kuye Jesu kubuke khona ngabe umnewethu akafanga. Le statement bazalwane noma leli verse ngifuna ulenze so practical to a point ukuthi Jesu siyekile sandlule ebunzimeni wagula sabosizini sehla senyuka naye samzama kodokotela uzanga nikhona bazalwane samusa le awuzanga nje awubhalanga nencwadi ukuthi ubuze ukuthi uvuka kanjani ke namhlanje. Sakubona lokho washona wangeza nokuzosiduduza. Nikhona bazalwane wangeza ukuzenzani uzoduduza wangeza nasemngcwabeni, but you are a friend, you are a loved one. Akusho mina ukuthi Kristu bekuyimi nawe ngabe samxosha uJesu. Niyeke kanjani vele? Cha mina bazalwane ngisho mina ubest wakho umngane wakho lo ubest uvelelwe isimo esibuhlungu ezwe ngaso, akaWhatsApp akafonela akabhala letter akafiki. Already when the friendship so ikhanselile because la umdinga khona at the most akafikanga. Wes ufika sewuqala ukwamukela ukuthi sekashonile. Wes ufika wena usuyamukela ukuthi vele ufika ilanga lesini ngoba kuthiwa sezizini insuku shuthi sesike sathi hayi man sathi siyamphakela basikhumbuza ukuthi akasekho ningamphakela akasekho. Washo nomunye wathi kodwa ubedla kakhulu udla kuzoba khona ke manje. Want you to make this verse so practical. We are going at that stage yokuthi kahle manje we are grieving as a family. No makhelwana baseza after 4 days. Obegezisa izinto uyigeze after the funeral. Akasezike manje. Usebuza ngendlela. Makhelwane ninjani? After 4 days he arrives. After 4 days he arrives. Usazobuza nimbekele. Nimeki. But ualign inhliziyo yakho. And sengiyasho nje uyi-align inhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu engafika ngempela isikhathi sesisokubona ukuthi sikushayile. Are you still willing ukuthi angenzani? No. Because this thing, Barcelona, is very serious. It's very serious. Very serious. Being patient with God. No, some 20 years, yakumku, barely 100 years. David, we are George. The Bible, David, what to join Barcelona to join Samuel. Bafundi andabasha David waqoshona ngani engangani wena 16 noma wena 17
story. Wayena 16 no wayena 17. You. Right, wayena 17. Listen bazalwane. Ngifuna ubuke this thing. Ugcotshwa na 17 ugcotshelwa kuba yini? Uhlalela ngakhe esihlabeni sobukhosi. David walibulala libhere wabulala nengonyama nawe Goliath wahlalela ngakhe esihlabeni sobukhosi. No, bazalwane, I am talking about God promising you something and remaining pure. Hence, the church is full so much of gimmicks to a point where we see a court, but uNkulunkulu yakwazi ukushintsha ekulindisa. All right, uNkulunkulu wampromisela ngakho Abraham umntwana wamthola nini? Mhlambe bazalwane asiyeke kaAbraham. When you read the first book of Nikolai bazalwane, makhulunywa the book of Luke. uLuke umaqala umebhala uthi kwakukhona indoda kwakuthiwa uZakhariya nomkayo uElizabeth. Nikhona bazalwane. Uthi babethembekile kuNkulunkulu bepure. But ethembekeni kwabo uNkulunkulu wazivala isibeletho sika Elizabeth. I'm talking about God, ukuthembeka kuNkulunkulu and depending and relying on him. Ngisho noma isibeletho sesivalile. Kumnandi mama masesizofunda amavesi sesithi yenze njalo inkosi ngosuku elangikhumbula ngayo ukususa ihlazo lami. But we do not go deep into the pain. To the pain. Yokuhlala kwalo mama eshadile kodwa lutho abantwana. No, the journey. Bazalwane, into yokuthemba uNkulunkulu asiyo ukuthi uthandaze uthi baba ngifuna umsebenzi then makakwenzele kusasa uthi ngiyathandaza I'm so powerful. Nginzi yazi le fasting ngiyasebenza. Yasebenza le fasting ngiyasebenza. Ngimthandazela uAnti waphila semthatha. What about umthandazele shona? Usubatshelile ekhaya ukuthi mina ngikhonza uphilisayo. Bathi wazothandaza, ukuthandaza siyashona. Eshona nje uqeda phuma uthandaza. Basale bethi lo mthakashana lo mthakashana lo. Nikhona bazalwane. But umethembe uNkulunkulu. Ngoba there is no way bazalwane that you will achieve a pure life. Ungamthembi in circumstances ezibuhlungu. And ungamethembi umizri uNkulunkulu ekuthathe kufake kumizi. Imagine nje uNkulunkulu uthi Joseph kuna 17 uyabona ithumo zabafowabo esakhe esimile ezabafowabo zikhothamile esakhe isithumo but when usho ukuthi uzosiphatha and makade nje put such a great dream ukuphupha okuhle ongaka bese uyofaka emgodini uthi bakuzwele badayise Ishmael uyejele uthi sowuzwele usumgcini wezitsha umkaPotifar akublame ngerape. La usuthi finally I made it. Buyele emuva. Bablame ngecala le-rape. Wonke amacala okungasolwa kuwo wasolwa nge-rape. No bazalwane, it's good. Ukuthi sinishumayele ukuthi kusasa ngalesi sikhathi. It's good. But what if your journey
wena ayithi kusasa ngalesi sikhathi ithi uyodlula nje. Is your mind and your heart aligned ukumethemba uNkulunkulu? Asibe ngenyawo siyathanda. Ngiyafisa bazalwane ukwazi ukuthi when you go through challenges, uthemba, who are you relying on? When you go through situations that are not favorable, who are you relying on? Mawudlula eyimene engathembisi, wethemba bani? Uwaphakamisela lapha amehlo akho. Is prayer an option? Yabona bazalwane asizusizakala if God usase one of the options. And ngeke ube kule ndawo ucabanga ukuthi kumele ube kuyo ngokukholwa. If ukukholwa nakho kusase i-option. I want you this evening to make a decision with yourself. Ukuthi ngempela ngiyamethemba uNkulunkulu. Just ask yourself. Ukuthi ngempela ngiyamethemba uNkulunkulu. Uma ngathiwa yimi engithi ngikhulule intombazane emoyeni obungoma, ngishawe ngifakwe entilongweni. Mhlambe in the midnight hour bengadumisa yini. Mhlambe kube bekuyimi ngidlule eyimeni oDavid abadlule kuzo. Mhlambe ngidlule eyimeni oJob abadlule kuzo. Bengama yini ngimethemba uNkulunkulu. Lento njengoba sithi we are in a conference of ukuthi umuntu omusha angayihlanza kanjani indlela yakhe. Ingabe ngempela my mind and my heart is it aligned? Ngiyafuna yini ngempela ngiyayifuna lento, ngiyayifuna. Ngiyamfuna uNkulunkulu. Ngoba bazalwane, we won't lie to you. Sithi kuzoba itarot njalo. At some point we have to tell you ukuthi lento abiyanyukela. And then nyukeleni kwayo kuvamile ukuthi ulahlwe abantu. Ulahlwe nalaba othandaza nabo. Singcono lesi simo odlula kuso ngoba kusekhona abathi siyathandazisa. What about you reach a level engasatholakali nalothi siyathandazisa? How serious are you ngokukholwa? How serious are you? Are you depending on Him? Are you relying on Him? Are you trusting on Him? Are you leaning on Him? Umephi? Why you luvivi? Intenza ukuthi abantu bebe luvivi bengaziwa bangatholakali noma bayakholwa noma bakholwa ukuthi elinye ithemba lisekhona. Angibona ngalento isolo ngikhuluma nomuntu manje endlini ngithi imagine mfowethu David uNkulunkulu uthi Abraham phuma ezweni lakini nasehlotsheni zakho uyokwenza isizwe esikhulu. And uAbraham ushadile unomkakhe. Ufika kumkakhe uthi mama siyahamba. uNkulunkulu uthi uyosenza isizwe esikhulu. Ngithi mina kuye intimande kube bengunkosikazi kaAbraham engizombuza ukuthi kuphi. Njengoba uNkulunkulu uyosenza isizwe esikhulu siya kuphi? Because emva kokuthi uNkulunkulu ethi ngokwenza isizwe esikhulu azange athi phuma ubheke entshonalanga singasentshonalanga. Noma phuma ubheke eningizimu singaseningizimu. Imagine a man
ithatha umfazi wayo kodwa yazi ukuthi bayaphi. Two, bengombuza ukuthi uyosenza ngani isizwe esikhulu. Njoba sishiya ihlobo nasishiya umndeni, ubani obasiyoba isizwe esikhulu naye? No bezalwane, just imagine. Kumele ayotshela umlakhe ukuthi inkosi ithi iyosenza isizwe esikhulu. Kuphi-ke baba? Ngisho kuphi? Njoba sishiya umndeni la, soba isizwe esikhulu ngobani? Ngoba phela mina anginabantwana. Ubani-ke lo ba isizwe esikhulu ngoba mina anginabantwana. Uyabona sinazi izingane. Maybe that's why Abraham athatha uLot. Imagine bazalwane, ngifuna imagine le. Endleleni uma bezoqala bengene eEgypt, lithi iBhayibheli unkosikazi kaAbraham wayemuhle. Usethi uAbraham, le ndoda yala ingasingibulali ngenxa yakho. So asivumelane wena uzoba sizothi lapho usisi wami nangumfowenu. Kumele phinde mbuzo ukuthi uyabona ube sekhaya. Ngabe ashintshe namathayikhi lokuthi wena umfowethu mina ngudadewenu. Yisizwe esikhulu lesothi siyakuzo. No, ngiyabuza bazalwane, ngiyabuza. But lo mama wasubmit ekutheni umsebenzi wesizwe esikhulu. Noma sekuthiwa phika, uyaphika. Ngenxa nje ukuthiwa sokwenza isizwe esikhulu. Imagine God ekwenze ubukeke nakhe full phakathi kwabantu. uNkulunkulu akufaka esimeni la ungeke uzube nempendulo khona. Isimo nawo sibonayo ukuthi this thing doesn't make sense to say ukuthi uNkulunkulu uthe. But ube nesibindi sokuthi ushilo entweni engenzi sense engqondweni yomuntu. Do you trust God? Are you relying on Him? Sesiyathandaza. Uhle bazalwane siyathomoya kumnandi, siyachocha kumnandi, but are you relying on Him? Are you depending on Him? Are you leaning on Him? Then if you are doing that, why impilo yakhe nje? Why nje? Why ungabonakali noma uyakholwa noma ukholwa? Why nje? Why is your state of your mind like this? Ngizomethemba njalo ngobuya yazi indlela uzongihola ngeso angizi